mina ngeke ngathi ngiyakuxolela mfazi. Mfazi awukaxoli konzani. Bayawungiqabule ngenkaba suka. So mama suka ngenza ivideo la. Isaphela. Awukaxolisi kusamele uxolise. Awukaxolisi. Uxolise wathi? Ngixolisa ngicibonele nje. Hayi ngisacabanga angiwazi ukupitsa ngisacabanga nje. Ngixolele la. Mina ngaqashula ubulesbian. Ubungqingile ubunkonkoni ngaqashula ngepipi baphela nya. Laleli story. Ngangisindisiwe kubazalwane lapha eNtuzuma kwasikwa khona leli bandla leli elibizwa ngokuthi ibandla likaKristu. Leli elingenagama, elingenamfundisi, eline leadership ekuthiwa ngesiZulu ubuholi bebandla. Ngangisindiswe lapho ke mina. Bengigifted ke kule industry yokusindiswa. Bengishaya ama keyboard, ngisetha ama sound, ngisound engineer, ngihlabelela, bayahlabelela abantu abane voice efana neyami. Njoba ivoice yami isihosha nje imahla ngesiZulu. Bayahlabelela labo bantu, bengihlabelela ke mina. Angimenywa ngibo MC emishadweni, emingcwabeni, ematendeni, emvuselelweni kuma crusades. Ngaba nje uMC endaweni eziningi ngenxa ukuthi bengiphapheme ngihlabelela futhi nginophiko mangithole iplatform. Wawungeke ulale mangimile nje phambili lapha kwi-platform, wawungeke ubhoreke, wawungeke uzele. Nganginamahlaya, nganginobuciko, nginobugagu, ngikwazi ukukhuluma, ukushumayela, ngihlekisa futhi ngihlabelela. Uyabona kwakumnandi ngisho emngcwabeni. Kwakuba mnandi ngalendlela yokuthi wawuza ufise ngathi inkonzo yomngcwabi ngeke ngephele kwale kona ukuthi isikhathi kujahwe emangcwabeni nganginjalo nje. Asidlule futhi lapho ngize la. Nganqamula ubulesbian mina ngepipi kwaphela nya. Umuntu lo engamnqamula ubulesbian namhlanje ukuyi-successful marriage nendoda yakhe banezingane bashadile bayi-happy family namhlanje. From ubulesbian kulomfazi ngakunqamula ngepipi. Kuleli bandla ke labantu abasindisiwe kuphilwa kuyi-movie nje kuya-actwa. In public basindisiwe, in private ba-real, bane-real life yabo la khona benamahlazo abo, behlabela khona amadlozi kwi-real life yabo. Ukuthi ke izinto bona bazenza ngendlela ehlukile kunani nina eningasindisiwe. Nina nihlabe emini kwabha nenza umcimbi kwaziyo ukuthi wamadlozi. Bona umcimbi wamadlozi bawubiza ngo-Thanksgiving. Kunamagama ahloniphekile esilungu ababiza ngayo imicimbi yabo, abanye babiza ngobani ngama-birthday parties, imicimbi yabo yamadlozi. Uyabona? Izilwane zabo zamadlozi bayihlaba ebusuku ngo-12. Bavuke ngakusasa sebefake iphandla. Bayifakelana ke nina nifaka la iphandla njengewashi. Bona bayifaka la phezulu njengebhande lokugqika. Sasenjalo ke nathi ngisindisiwe lapha eNtuzuma kwasi ebandleni likaKristu. Kwakhona ke enye intombazane lapha eyayilesbian inhle nje isitufuza njengo-Alabaster Zwane. Njoba u-Alabaster nimbona nje ma-TikTokers ukuthi ulizingela ukuya nokubuya isende likaMax, ufuna kube yilona elimqashula umthambo wobulesbian. Azikhumbula ukuthi umfazi. Angazi ke noma uzokuthola inlokho ngoba uMax uloded njoba kade nibona nje imama limodela la evidweni. Uloded nje uMax. So uAlabaster ufike late, uyalifuna yena ipipi likaMax ukuthi limqashule lobulesbian. Inkinga ukuthi
angiboni ukuthi uzolithola ngoba uMax is fully loaded. Uyabona? So leli lesbian ke lalithandana namantombazana. Kuyi real nje life yalo. Lali intombazana ebandleni njengamantombazana wonke liphiwe nalo li worship. Kodwa kuyi real life yalo ekucasheni kwalo lali lesbian lalijola namantombazane amanye. Ngenxa ke ukuthi uMaxwell wayeyi keyboard player uMax Makhanya ebandleni. Wayeyichama nje keyboard player njengoba ungibona nje namanje ukuthi ngihandsome ngiyichama intombi mazi ngibona nje kunyakaza ubhontshisi nginjalo nje bakwethu into engiyaziyo leyo ayingenzi ngibe isifebe lonto leyo sendoda ngoba ngiyaza understand ukuthi ngidalwe nje ngayichama Max umfoka Makhanya uyabona. So angithi ngoba amantombazana ayachameka ahleze ecela ukushutha nami emamoli lana ahleze eshiya amadoda wezoshutha nami bese ngithi hayi ke ngisebenzisa lelo thuba sengithatha ama number cha ngoba ngiyazazi ngazalwa nginje. So naleyo ntombazane ke yasondela kanjalo ke eduze kwami izethembileke ukuthi njoba ilesbian nje angeke ilaliswe insizwa phansi yona ilaliswa amanye amantombazana. Ngicela ukuthi ke ayavuka phansi impela ngayinqamula umthambo wobunkonkoni ngesende lapha eNtuzuma kwaSi. Ngangiqashelwe yibandla indlu yokuhlala lingirentela ibandla lithenga igrosa liphinde lingiholele every month end nje kwakunomholi salary. After selingirentelile ibandla lathenga igrosa la bese liphinda liorganize transport bese liphinda liyangibhadala makuphela inyanga ngoba I was very useful. Ngangilento ekuthiwa iasset ebandleni. Wawungeke mina ignore ngisho ngihlele emuva le. Wawungeke mina kuphele 3 services unganginotisanga ukuthi ngeku leya. Uyabona? So endaweni eziningi nje ngangilandwa ngihlalele emuva le kuthi uyinceku le. Uyabona? So ngiyakubonisa ke Alabaster Zwana usuzibiza ngobani kule nsuku kwi-account yakho usuzibiza ngocijimpi ngoba ufuna nje impela kubonakala ukuthi uyindoda usuze wafaka utemu wentshetshana nkosi yami uthi uyazama shema ukuzenza indoda kodwa ubuthi ufuza la ebusweni buyala ukuthi uyintombazane wena uyisitufuza nje unengquza futhi uyabona. So ivaleke Mazwana ingquza yakho ngoba ngeke lithole ipipi likamfoka Makhanya ngiyazi ukuthi nginesiphiwo sokuqeda ubunkonkoni ngepipi. Mangiyihlabile nje ilesbian mina iyakhohlwa ukuthi ilesbian bese ifuna ukuloda inginika njalo ngoba ivele nje ibe intombi. So ngiyakubona ke nawe Mazwana ufuna lokho ukuthi ipipi lami liqede ubulesbian ngoba wena usugathela ukuba lesbian. So ufuna ukuba umfazi. Manje ufuna ukuwela la ezandleni zika Max umfoka Makhanya eyintofontofo. Hayi Mazwana ufike late mfowethu. Alabaster, hayi ulate mfowethu. Bengiyokwenzela nje ifavor. Ngiqaqe ubulesbian ngepipi kodwa manje ulate uyabona. So bengithi ngiyaxoxela leyo short history yami ukuthi leyo ntombazane ngayiqeda ngesende ilesbian lelo lishadile namhlanje linendoda yalo li happy married bathini happily married uyabona. So nje bengithi ngixoxele nje ma TikTokers ukuthi mxwayiseni uAlabaster Zwane uzibiza ngocijimpi mxwayiseni ukuthi liyingozi kabi ipipi lika Max Makhanya liqeda nya ubunkonkoni kade niyatakwa. Awu ngivumeleni bakithi ngithi happy Christmas and a happy new year kuleli jongo eliswonkile ngamatekalo amahle akwaphephu awu 59 rand 99 cent and 4 cent. Wafaka ibhluke lakhe lase Mr Price elimaqapha qapha lika 79 rand
and 99 cent wafaka iskipa sakhe uMickey Mouse. Anginalo kulwazi lika Mickey Mouse ukuthi umalini nesigqoko sakhe Nkosi yami salapha na komama laba abakhelisa impahla zabo lapha na leyibuko ngiyazazi ke ezase-chat zilapha na endaweni eyingane lapha na zu 29 rand 99 esho ke ngezitho ngathi opholoni bakwaBox o 2 kg siphukuza sidelelwa kangaka singama Red Nation ke sidelelwa yidata nje. Cha angeke ngikwazi ungamhalalisela lo muntu ngithi uKhisimuzo omuhle lo muntu wangifaka ezibongweni zensizwa eyalala ngomqolo ilaliswa amagwala ngoba umuntu mangabe ehambe ngesibhamu ushawe yigwala lo muntu lowo thina lesi kuthiwa bamklinye wazwayibhoshela bamfaka isibhakela uFema Bokoboko kade bemfaka isibhakela bamklinye wazwayibhoshela kodwa umehambe ngesibhamu inkosi leyo seyibongweni ke zenkosi yangifaka ezibongweni ningangiphani ngiseyibongweni zamajongo mina. Sitabani sikazwe lonke uNkulunkulu weyitabani silo seyitabani. Ayinamona lezo zinto ngathi na ayihlanganise lapha senzele omunye ugogo iKhisimuzi okuyena owasihambela phambili. Ngisathi ngizoqhubeka ngithi unenkinga yamanzi simthengele uJojo tank. Manje okuyizitabani kunomona akufisi nje ukuthi kusizwe omunye umuntu emhlabeni kodwa nguNkulunkulu wazo noma inomona bafowethu zithukeni lezinto vela kusizitabani ngoba umuthi nawe itabani asenzeni ukuthi kubantu abahamba phambili sikhululeke sishade abaveli ngoba bayazazi ukuthi bangama after 9 bayazazi nje ukuthi abasizitabane akunamunyu. Cha angikho lapho Nkosi yami bengizokuhalalisela mfethu kanti sidelelwa yidade linjena sihlale sibone vele ngobuso kanjena embhedeni njengami nje kanjena sitshetshe impela inkunzi lena hawu kanti siphukuza kwacishe kwakhubazeka kwacishe kwabuma yugazi. Hayi cha newethu siyakudinga nangonyaka ozayo ujabule kahle uyibheke uze lapha futhi uzosibhoka imnandi lento umdlalo omuhle awuqhubeke. Nina nibuye nizweleke ngomdlalo omuhle uma kuyini nisho noma yini nithi ubende nithi udunudunu nithi igogo imxhiliba uma sekuza thina sesinitshela manje ukuthi iSomalia sesinitshela into zenu ukuthi nawa ficture nelokhunjana ukuthi owakho umficture awudumi awutrend awubi mnandi ushaya million naye waficture nekhehla lapha elinedread elinukayo idread olubona ukuthi nezintwala. Nina kuvele kuzwele kini mase sinidonsela nathi yabo ayi kodwa umdlalo omuhle uqhubeke madoda sibonane ngonyaka ozayo bye.